Uthi uDavide ngelinye ilanga makakhuluma, kade ngiyimusha, manje sengimdala, kodwa akaze ngimbone olungileyo eshiyiwe nenzalo yakhe iphanza ukudla. UDavide, bazalwane, indoda ehamba ibanga elide kakhulu noNkulunkulu, wakubona ukwethembeka kaNkulunkulu, wawubona umusa kaNkulunkulu, wawabona futhi namandla wakhe. Kodwa akagcinanga nje futhi ngokubona imisebenzi kaNkulunkulu, ubone waze wabona ngisho imisebenzi yesitha uSathane. Empilweni yakhe nasohambweni lakhe uhlangabezane nama-challenges amaningi, wahlangabezana kanye nezimpi eziningi ezahlukahlukeneyo, uSathane emhlasela nhlangothi zonke, macala onke. Kodwa uma ngabe semdala, uhlala phansi, uya-check-a, wenza i-reflection, ubuka zonke izinto adlule kuzo uNkulunkulu emthwele. Uthi, bakithi, phakathi kwezinto zonke engedlule kuzo ngazibona, kukhona into eyodwa nje engingazange ngayibona ohambweni lami: angikaze ngimbone olungileyo eshiyiwe nenzalo yakhe iphanza ukudla. Isizathu, bazalwane, sokuthi uDavide akhule azafinyelele ebudaleni bakhe kodwa angamboni olungileyo eshiyiwe, ingoba vele uNkulunkulu akabashiyi abalungileyo bakhe. Ngithi mina, bazalwane, uNkulunkulu kunephutha akangasoze alenza, iphutha lokushiya olungileyo wakhe. Uthi uDavide kulamazwi, kulamavesi angaphezulu, uthi uJehova uthanda ukulunga, akabashiyi abangcwele bakhe, bayalondolozwa kuze kube phakade. Ngicela nje ukuqinisekisa ibandla likaNkulunkulu ukuthi for as long as usangolungileyo kaNkulunkulu, God will never leave you. For as long as usaphila ubungcwele, uphila impilo yokumesaba uNkulunkulu, uhamba kahle phambi kobuso bakhe, abantu bengakushiya, abantu bengaqhela kuwe, kodwa kuqinisekisiwe, kuvuma imibhalo, kuvuma izwi likaNkulunkulu, lisinikeza isiqiniseko, lithi uJehova akabashiyi abangcwele bakhe. Uthi uDavide, into lena engihlalile ngabuka, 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 kodwa ngahluleka ukuyibona le yokushiwa kolungileyo kaNkulunkulu. Uthi angibonanga ngisho nenzalo yakhe iphanza ukudla. Yebazalwane, uma silungile, uma senza kahle phambili kobuso bukaNkulunkulu, God will sustain us, God will maintain our lives, God will elevate us. UNkulunkulu uzosiphakamisa, uNkulunkulu uzokwenza izinto ezinkulu ngathi, uNkulunkulu uzovela ngathi esizukulwaneni sokuphila kwethu, for as long as simile ekulungeni. Uthi uDavide, hey, sengimdala manje, ngike ngaba musha, kodwa akaze ngimbone olungileyo wakhe eshiyiwe.